Sanibona nganza kwethu, ukhuluma naye-ke ubhodi la, u-Andile. Nganza kwethu ngiphethe i-products la engisanda nje kuyakha amanzi omlilo, ngicela ukukhombisa lapha. Ngabuka njengamanzi nje ajwayelekile kodwa cha, akuwona amanzi nkathini kuyimbiza, kodwa nakhona uma uthi imbiza unakho ukucwenza. La manzi nje nganza kwethu asebenza okuningi, aya-clean kakhulukazi ey'thweni zangasese, aphinde clean neqolo. Isikali sakhona awusikali njengalokho okujwayeleke njengokubona ibhodlela lingaka, awukali nje. Usha nje iy'puni ey'ncane ney'valo ey'ncane ey'thize zotshwala abathize for isikali sakho. Ake ngithi umuntu wesimame onenkinga ngesingezansi sakho, mhlawumbe uphuma amanzi, uhlezi kuluma, noma mhlawumbe wadlula ey'ndaweni kwangaqondakali ukuthi yini lo wayicosha, kodwa uyabona ukuthi usisters lapha ezansi akaneme, unendlela akhala ngayo naye, ya ayakusiza la manzi. Nakunini abantu besilisa enithola ngathi nithe nihamba kwaba khona into ekuvimbayo ezansi, bathi ngesizulu bathi ubhajile. La manzi lawa ayakusiza-ke ey'ntweni ey'ningi, ungawabona engamanzi nje kodwa-ke njengoba ngithi amanzi omlilo, ngikholwa uma ngithi kunomlilo phakathi. Odinga-ke nje la manzi akaxhumane nami, inamba yami ithi 067 014 3147. Ngicela ukuphinda 067 014 3147. Igama lami u-Andile, i-The Herbalist. Hlanganisa nje amakhambi athize, ngiyakwazi ukukuposela uma udinga i-product, kodwa nje amanzi omlilo ayisiza Afrika.